Dumelang bagolo le kae? Ke Lerato Naidu, intombi indi ke mokona ke mhlakwana ke jene nyathelo tsa baobane. E tlise ke le zamile ka dithakazelo. So what's a podcast Love Heist? Oh, tsamale o so mongge. La motseba. Wako body my body works for me. This body. Hey, skhoa phela nna phela I'm not English. Wa bona? Ke lekula le la ko location, tshantse ke re my friend 250 for you, mara ke 200 vele. Okay. So ke tsamaka le also o tswang ko this body works for me. Okay, OC body correction. Kunjani? Handolele tibizani. You must get your facts okay. Let's get your facts all right. Okay, yeah, she's one of those people that want to take my spot. But I never. Susana erase. I'm never true. So sis ngiqalusitshele ke ukuthi wena ubani, qhamuka kuphi, uze ngani, udume ngani, yini ehlukile ukundlula mina because mina yimi boss zonke I'm a brand myself. Yes, girl. Yes, mara ngithengisa isasko. Awuthengisa sasko? No, niyafana Luza amamiliyoni. Hayibo. Okay. So mina igama lami uLebogang. Umzibiri ngayi-1 ngayi-2 esithombeni ngayi-3 ebhasini ngayi-4 Showmax ungicheck. Wangangazi Google me. Dali. Hayi ngize nabanye. Ngize Oh akekho nenye. yi-1. Baningi Chobi. So Tommy, ngiyakuzodume ngani uphuma kuphi wena umangi? Ngizela ngani ushukela ubunjani? Is it white sugar or is it Pick and Pay brand or is it Shoprite brand? Shoma or lay is maple Spar? syrup. Lay maple syrup. Uyadura muswana. Chomi angduri. It's called being like, you know, expensive. Ay mara lestura sturi kosiya. Alungitshela Chom first. Yeah, Choma. So namhlanje ngizoxoxa ngokuthi mina ngihayiste bani emjolweni. How did Tabi? Tubezane segoli sisebenza senzenjani? Senzenjani ngoba sisebenza? Hayi mara shem lapha la kungasumsebenzi yazi bokuyithenda. Akuyithenda. So kwenzakele ukuthi mina nabangani bami ne so sekuthembisa ngihlala eHospital View. Okay. So eHospital View sabapunyana leselokishini yakathola. So sinabangani siplane ilanga lokuthi okay sizohlangana siya kamgiftana khona indawo eClayville bathi kamgiftana. Okay. Chomi sithi siya kamgiftana so ay mina ngihlezi ngilate yabona fashionably late angazi angibona nawe futhi awubuzi Ntobazane. Likutuku. Hariya. Ay Chomi. Okay. Oh okay. So khona enye indaba bathi kuka Oliver so ngithi ngiyocheck abangani bami ka Oliver. So phuza amathunyana before siya kamgiftana. Alutho abangani sebangishila ay kume iQuantum. Sabona ntokazi ngaleza inkathi ze the wife. Okay. The wife isaqala. Yeah. I'm a season 1. Ma season 1. Ay okay uyama so bona Ntobazane ngakulift ngithi kuyafana ngifikile. Athi uyaphi ngithi ngisafuna ukucheck abangani bami ukuthi bakhona na. Bese ke Chomi yazichinchila. Anyways, sishishiboye Chomi chinchila. Khuluma Chomi. Ay okay afike athi okay no Ntobazane ayethi ungukhaphe masingamatholi sobacinga. Ngine ethameningi futhi ayikhululeka. Ena mawubhekile awushem umageza wabantu shem yo baba abantu ozibuyele eNatali eMsinga uzozuwe Farm Julia yini lokhu. Guy at okay shop ngicela ay asambe sekamgiftana lokho ukuya ku ay ngithi hayi mina namhlanje sengiphethe chicken sengiphethe somatekisi phela. Hayi ngidla ngebackseat iza ngama seat phela namhlanje. Uguy afike athi siye kamgiftana masifika kamgiftana thola abangani ngithi hayi okay ay baba sengifikile
so ungahamba phela, because like I didn't want to take it further naye, because like ngiyachaza like yeah Chongi angikhoma ngichitha vele ngiyachaza Chongi kwawena uchazekile Chongi yeah understand ay uguy athi lutho ngihamba nawe sengifuna ugroova nawe wena so umngani wami. Ngithi ngempela baba, athi yebo igama lami ubani wakamchunu. Ngithi awumchunu Macingwane. How? Ubaba athi umchunu. Okay, mameli. Ngizokuphikisa mawuqamba manga. Lutho dali akusamanga lawo. Umchunu athi angihamba nawe. Futhi in fact ngiyabona ukuthi uphethe nemali eshodayo baba nalikhadi. Baba nalikhadi because ngangithi ngizothenga i6 pack yotshwala. So lapha sisgroup yethu sikhule sonke abangani bethu aboShelly nabo baba lo bese kunomngani wami omunye uyigay bathi uGeorge. Abe emathandweni ubaba sigroove plus the life of the party sekufike mina phela. Azayidala nyeke uzuthenge nje lama 6 thenga ibhodlela. Ngithela njani athi thenga uHennessy. Ngithi how? Yimi lo ngibiza boHennessy bafike nje lapho unjani umchunu lelalanga ugqoke nesupheka elikha yo bengishesa ngamahloni lo baba yazini kuyinto ukuthi jika manje bangakubona athi lutho lapho ke umchunu Choma unjani Choma. Like he's a typical Zulu, you understand? Unentshebe, ukhulisile. Okay, beka kugondile. Uthanda ikepisi, ugqoka iBrandwood, nasicathulo beka sigqokile sizela le. Ngifuna ukunderstand before siqhubeka, ngifuna ukunderstand because ngizokhohlwa ama questions later. Umchunu esikhuluma ngaye, umchunu lo waka Kayimba nozodwa abantu. No. Okay, that's all. No. Umchunu yena Choma isibongo sakhe umchunu vele. Carrying on. And then he owns like a few taxi. Akusikudala futhi aqala ukuba yi-taxi owner because bekayi-driver azibuyela eJimistini eMakatlehong khona lapho la bahlala khona. So ukhana fika eThembisa, he just got his like taxis. Makasho istory Chomi. Chomi yake. Makasho istory sakho ukuthi hayi mina ngisanda kufika ngisave imali ngicela ukuthola le mo taxi ngeke. Yebo. Okay. Siyacoca vela ngisho siya etshwaleni. Danko. Sifike etshwaleni. Abona abangani bami ukuthi abangani bakaLebu. Hayi man, uLebu like umuntu evibe man. Akusemgangathweni ngiyayithanda man lento le. Akhiphe imali absa check. Ma taxi lana check. Ngithi hayi ngayidla imali echeck-in namhlanje. Hayi dumele Choma. Hadiwele na imali. Hadiwe. And beceda ukungena hadiwele ayithanda umchunu. Umchunu ngena. Mina futhi angisho nginale nto ukuthi like a lot of guys even before ngizoba on This Body Works For Me they didn't see. Yeah. Ababoni ukuthi trans. Okay, Chomi. So I'll ask, you must remind me, I'll ask the questions later. So just tell me, what's ageleni, Chomi? So Choma. Taxini nabangani. Niyaqhubeka niyale. Segroove. Oh, nisegroove manje. Uyakhipha imali manje. Swipe amaHennessy, ibill seyifika kuma 5 points. Ibill le. Yeah. And ikhathi liphethe ubani? Uwe. Ku-order bani? Kuthi. Hurry up 100. Hurry up. Kuthumela. Wabona man. Kitsa dilo tsa ushesha man. Jwalo ke na le fear ya hore yes. Ngiyoziphendulela ngingedwa mostly izinto. Yes, girl. And I still live by my house and my parents were not living there. Okay. So meaning like nje bengizenzela hayi phathi phele. Manje asa Uber akekho omunye osayi itekisi abantu bayisebenzini nice 16 bus ilanda iza ngama city dali 17 Chomi 17 konje namele ngizibali silapha phambili hayi
siyakhapha uyangisa ekhaya sekuyizinto zokuthi phela ayibo Dubazane hayi phela mina hayi uyangicocela istory sakhe mina ngibuye emakhaya yazi mina nje angazilutho la eGoli mina ngizikhulele kahle ho ngangisirenkela ngizazile irank namanje kunama-taxi ayi-4 ngifuna ukuthengisa kwi-3 ngiyahlala nginomfazi ney'ngane zile emakhaya kodwa mina ngithande wena and ngibone wena. Oh, before azongitshela lokho kunomngane wami we-gay and loyana uclearly and visibly uyambona uGeorge. So yeah, and then like uGeorge mix Okay. mix race. So Kuyabonakala ukuthi yena awuyabonakala akufihleki. No, kuyabonakala ukuthi Obvious sure Okay. because ukhulise nentshebe like uyi-gay layer flamboyant. Okay. Akusi trans yabona. Okay. athi ayenza ama-joke ngoGeorge like amthanda uGeorge kuyabona athi because uGeorge umlungu because he's mixed race. So it's like George, did you do the garden George? Uhlekisa ngaye choma kumnandi. I know this guy's not homophobic. Akanankinga. Alright. Asihlele sithu. Athi kodwa uyimpilo kaGeorge mina isangixaka welebo. Sixaka ngani? Usho ukuthi ahlala namantombazana amaningi kanje akababhebhi ngithi hayi. Ayeka zababhebhe uzifunela amadoda. Uzifunela amadoda. Wakwata manje indoda enjani efuna amadoda? Hayi anginankinga naye. Kodwa yile impilo yezitabani. Lelo gama. Yeah. Ay, ungavuli nyawo. Impilo kitserikanywana. Yeah. Kitser. Yeah. Ibrikile iseyila. Amashisho akundile. Qi. Khosha ngamashishi sosi. Inhliziyo seyidown. Yo, sengiphathwa isilumo esingekho. Sengishawa ama-therapy. Angazi ukuthi ngiwadobhaphi. Ngiyomchazela kanjani lo bhuti. Angidrope. Ahambe. Uyolahlala khona. Seshintshisene namanamba. Lo muntu uthengile. Yazi ukuthenga 5.5. Ahambe umkhulu ngithi hayi shame ucela nokugcina. Ngeke ngisambona. So manje mina ngibhayise ngokumkhombisa indawo yethu yokubloma yotshwala. Yo, daily life. Yeah, understand. So kusasa siyahlangana singabanga izolo and ke i-highlight of the night. Hayibo ake sibangibiza ngomzibiri. Mzibiri uze no kwenzakaleni ngidropile in abuye ngibone nayi nje iquantum ime. Hayibo bangani kusho yena umkhulu. Hayibo bangani nikhona nani izolo kwakumna yo. Lapho ke na bengisathi ngicocela abangani ukuthi phela uGuy basathi bayangibuza washavela ukuthi hayibo guyizini na ngayibo niphuzani nithi nginithengele nathenge ubhuti ngithi eish ngizomtshela hayi okay fine kube izinto saphuza ayisekuyisikhathi sokuchayisa siyahamba hayi aza man asame man sizulu lokishi angifundisa isithembisa imphakathi kwe-16 bus 17 bus Chomsingi la. Excuse me, ngizule naye kanjalo hayi kube umuntu othi ayazithanda sami mina ngiyakuthanda angazi ngokuthandelani kodwa ngiyakuthanda wena. I love you. Wena ngifuna ukukwenza umama wengane. Ngifuna ukukwenza umama wengane. Ngibheke ngalelo hlukuzo. Chavicho? Nasiphi isibeletho ngoba samsadayisela sathi ngathengisela ama-Nigeria lokhu yamzukwana isibeletho sami anginaso. Ngisidobhaphi. Kodwa ukungena fast very lapho ke buza kuloku kuzula kwethembisa i-tour guide sine driving lessons nangaphakathi ngifunda nje ukushayela itaxi chomo. So this is how long? It's now that was
right, angisho it was Saturday, Sunday uzile. Yes. So manje ke Sunday Sunday, Monday. no, Sunday yakhona on that very same day, the following day after abangani ba dispenser, mina mele ngimshayise i-tour Thembisa. This is Monday. It's Sunday. Or Sunday. Lejayivile Saturday lights alalavuka on Sunday and then Yebo, Okay. sibeka ngempilo. And each and every time chomi uyangi sizodla chomi. litlonwa. Sophuza. Kuzoba nama lessons. Jakatola. Kuzoba nama lessons wokudriver. Then bese ke kuzoba ne tour yangaphakathi ukuthi hayi lana sesangweni. Ayisho ukhana fika eThembisa. Uyaqabuka. And ke uphethe isiphalaphala and again now uyabona. Chomi lona bitebali uyithi. Choma ngasitebala tlogobula ke mang? Cho. Anyi phela choma mina. Ka ntse di makeup ge chomi. Choma lapho ke singukucocele ke ngendaba makeup. Ungithola ngena makeup nje igcwele nje intshebe nguThe Lion King. Athi kimi umkhulu. Awu kanti unentshebe Nkosi yami ngadla amadoda. Utonga uzabo auntie la. Yebo, athi umfazi onentshebe bathi umnandi. Umkhulu. Into ayijabule yona athi yesesa ngifuna lutho ngabulala umuntu ngakhipha sami isibhamu. Umnandi chomi. Ungidle Khekhela imanzi nte. inkomo iku. Ikhlithi. Athi inkomo yakho ngayikhotha ngiyikhotha ngizwa bathi ngilapho inkomo idla ibhansi. Yo, Nkosi yami. Inkomo idla ibhansi itali. Akunankomo la. Into engithuke yona lapha ke na unokungicocela ukuthi phela mina la ngibuya khona ngibuya emsinga ngiyadutshulwa nomfazi Ingane kimzulu phaqa. phaqa ya mina ngiyadutshulwa mangiwani mhlambe angisho like ikasi lami seduze nasemkhukhwini and like Yeah. mina nginokuthenga Yeah. so ngiyemkhukhwini mina ngifriendly nawo Zals, yeah. Shingi hayibo. Zals. Mayithi ngifika lapha eZalzini angisho kusemazulwini. Yeah. Ngithi ake ningitsheleni bahlobo bami ngoba bayangithanda vele. Yeah. Hawu. Sengithole phela owangakini athi nje ubuya emsinga bathi we Bayadubula. uyofa. Ngono sisi uyikhathe manje because manje wonke umuntu uzothi nje maka find out yodubula wena nabangani bakho. Understand? Ngidaleyo anxiety ukuthi yes. Phuza ikofi fast. Uzongixoxela. Shisa. Makweza. La shisa vele nabayibilisa ngegedlela ene umhlakasa wonke ngithi. Mnandi cho. Generator yami ngaze ngithenganga ilontuzayo. Ungasabi ukuchaza choma kumnandi. Ngumnandi chomi. Hayi, mara black coffee shema nginabisi. Angilifuni chomi le ndaba azifuni nebisi chomi. Ungitshele fast chomi before ngikhama. Lalela uGayi uye nje bayangitshela songina lokuthuka ukuthi ayibo. Yes sesilomuntu uzongibulala mhlazana fender out and ke into engichaza ukuthi uyamthanda uGeorge. Umngani wami yo uhleza ngibuza ngayo uGeorge uGeorge hawu George ayukhona. Unezinga. Unezinga kanjani? Like Phela oh like no. Zulu bhaqa. You will never go for a gay person or maybe umthande during the people. Bangayenza like but we understand. Yena kaboni because ke ngatshela abangani bami ukuthi ngicela nitsheleni umkhulu ukuthi phela mina no George siyafana. Sayenza i-meeting ichomi sihleli kusheli nobaba lo bese safika nomkhulu athi hayibo sisaxoxa ngoGeorge bethi muso umzibiri ufana noGeorge athi angeke ayesami isithandwa ayesami isithanda nifuna ukungibhanqa naye ngithule ngistake ngila abheke bangani bakho bayakumonela bathi indoda wena ngoba unentshebe mfazi onentshebe umnandi mina ngamkhotha ikhekhe mina ngizoyidla Noma isho uyazi nje. Wonke umuntu elokishini uyazi ukuthi nginjani yena akabelieve and akafuni nokuyibelieve ukuthi wena ngithi choba lento le ihambe yazi boma the second month wangithengela nje flat screen
Flat screen TV. So kwenze kanjani ukuthi yena kugile or wena umgile? Chomi, like, nanokulalana, ukuya la. Ngiyofraywa Ngincintsha, phela ngeke Chomi, ngikwenze. ngiyancintsha Chomi, sihambe angise eMaleondale ayongi-introduce kubo bhuti bakhe bamaZulu. Ababoni. Chuma. Ayikho into abayibonayo and nanoma besifika lapha bengithi hlala nabo bobhuti bakho ngizohlala emotweni ungawari ngami ngizophuzela emotweni ngicela nje keep it distance ngithi choma lo muntu bengishintsha every time akathulala ekhaya ngigqoka i-overall futhi akusi overall i-onesie Yeah. athi nje ekseni makasekahamba athi yabona nje le overall yakho yakamushe ngokuthi Ivala yonke into. yangicika athi i-onesie athi overall kamushe Funa night dress ukuze akhona ukufaka umuntu akhona ukuza ukuthi lutho Choma mina angithi Clevis. lalela nanoma ungasifaka kwawena Uthi step ne? Khuluma ne stem. Isandlanyana Chomi. Chomi kwawena ungasifaka sibamba Ngikuzwile nako nikwenza so. Ngapha yeside ngiyabheka yena. Ayena sakafile sakahleka ungangibamba sisenge kuzwe lutho nguzishishela i-1 nje. awu Lingitsipile. and uyasho ukuthi mntana uhiri umnandi Chomi nginama question for wena ne? And you must answer honestly honestly ne? Okay, you are trans, Yes. ne? You look very, very, very Feminine. like me, like very feminine, right? Yes, you are still growing a little bit of beard. I saw that you keep on shaving, it's clean. But your ass is nice. Your boobs are growing. But do you think it's fair for you to actually lie to another man? My friend, we as ngiyakuthanda ne. We have mutual friends, which is uBabli. Babli, if you are watching Mtasi, ngiyakuthanda Hlanyosi wami. Nawe ngicela uzongitshela ezinye izinto. Like kuyanyiwa ngapha. Probably. This is your bestie. This is your friend, your childhood friend. Okay, not childhood, but yeah. Mangiceda ukuthola abotumelo, you were there. So, Chomi, no best manje ene ang answer truthfully. So Choma, like within all my experiences of life, you know, Choma, it's not fair for me to not tell a guy about my sexuality. But at the same time, also you must cabangela safety yakho. Do you understand? True. So Mina, I'm an escort. I'm a private escort. So I get bookings. I get calls. People who call me, they call me on the internet, and on the internet, ngiyabhala. Khona abangibonayo ukuthi lo muntu ngimbona kuTinder. Khona you understand? So you must explain ukuthi oh mina ngiyi-trans. But because saying it is just another issue. Okay. So when you like yabona, for example, umkhulu bekangaboni nix. He was just a gullible. Awubonakali even now. Yo, manje usakhala ukuthi ikhekhe namanje uyangincisha. Usakhalela inkomo Choma. So that's why I prefer escorting, because okay, fine, these guys are gonna come and they say, can I? Okay, they go online, they see that you're, so they go for what they want. Do you understand? It's different than when you meet up a guy face to face. Okay. When he is just mesmerized with the whole aesthetic. Explaining yourself is just A waste. It's a waste. You understand? So in answering you that it is not fair, but at least there are like platforms where, you know, trans people go and. So is there any dangers that you've gone through when as a person? Be honest about it. Any dangers? For example, ukujola nomchunu kwakuyi-danger. I don't think so. Kwakuyi-danger. I was dancing with death. Because can I just say this? This guy doesn't know anything. And the amount he has spent on me, the things he has done for me.
if he would know, he probably knows now, but because he's not in the same area, anyeke akwade to that extent, uzothula. But to be honest, I like it's a danger. Okay. Women are not safe anyways, vele. So imagine us trans people. So Chomi, kube indaba yokuthi ngifuna ukuyiceda nomchunu. And umchunu akawubamba umshini Chomi. Lapho ke nasesihambe buma 3 months. Sesidlule buma 3 months and sengine-learner's license. All because of ubani? Umchunu Choma. Umchunu wathi nje wakhala ngento yathi baby mina ayikho into engakwenzela yona. Yini waye ungincintsha? Cake. Wangincintsha inkomo. Buza ukuthi excuse yami yini? Ngathi kumchunu lalela mina ngiya nge-90-day rule. Awusathi uyitshitshi at least. Hayi uyiphikile leyo ngizamile. Wayiphika. Angisho ubonile ukuthi wena Jolly. Yebo wayiphika. Wathi akunajitshe elifana nawe. Wathi uncintshana ngekhekhe. Athi kimi uthe 90-day rule kulanga mxosha khona. Wathi yamaroma kunini ahleli 90 days alinda uJesu. Namanje hayi baze bayeke uJesu baphuza utshwala mina ngiyaphuma kusho umchunu Chomi. Yaphela kanjalo indaba yami nomchunu. Oh. Mawubhekile umchunu uspende malini? Ngazibala. And ngifuna caption ibe umchunu spent mara no cake. Ish. Choma i-TV. And i-TV leya yi-4,000. I-license, ama-license, ne-license. 2 point something ne? Ama license. 5. Yes, 5K. 6 futhi, 6,000. Keep on my 6,000 license. Okay. Right? Eyotshwala futhi angifuni nokuyibala. Angithi na uthanda igroup, ama group chats. Eyotshwala. My boss once said i-group chat. Umchunu like for sure ne-40 ne-50 we spendile in terms of ngisho. Without ikhekhe. Hayi bafana nilele shem. Indlele yonke into. Ene-ke bokunene point lapho kumele i-check-in ikhadi lihlala kimi imali ye-check-in athi ngimhambisele angimdlisanga nasi struggle. Umkhunu wayengithanda wayethanda ipersonality yami. Mawuthini wena vele uqoka smart. And ungithole vele ngiso vele. So nokumaintain from nya. Hayi lutho hayi kunomkhunu ngoba bekavele athi hamba uthenga entsha sibagcwalisele. Lapho unjani? Chomi yami, thank you for coming to Soweto Podcast Love Heist. Bafethu akwanyiwa ningakhohlwa ukusubscribe and like. Hekwanyiwa every day kune story sisha. Story siyale sisibambe sithi catch ama feelings. Swabambe ke ngendlwapha scrubbing brush iye mfethu. Uyabona manje uLerato Naidoo hayi naye uyazibamba uyaziyeka njengathi manje bemihlahla nihlahla zikho shem ngila ikofi nje iJacobs sibambile. Jacobs ngicela usponsor please sponsor us because wow I'm doing the most energy eninginikeza yona Jacobs. Cela ungifile la ukhona ne sponsor us. Chomi ya ngikolume kancane nawe Jacobs ungiphatha kahle. Yiyo le. Chomi that's why. We are with strip club. Happy birthday to Usislebu. Angeke ngicela imali. Yo kuningi shem. Thank you. Shoot. Peace.